Kuphuthunyiswe esibhedlela izingane ezintathu kulandela ukushiswa intuthu noma ukuhishwa intuthu emva kokusha kwekhaya abahlala kulo eKokstad eNingizimu yeKwaZulu Natal. Lesikhungo sihlala izingane ezingamashumi amane nane. Sisale sinje emuva ongqongqiso womlilo isikhungo sabantwana iComfort Child and Youth Care Center. Lesi sikhungo siyikhaya lezingane eziyisulu zokuhlukunyezwa kanye nezintandane. Izisebenzi ziphuthuma ezakhiphela abantwana phandle kungashoni umuntu. Abantwana bebehleli kulendlu bebe-more than 21 kwabantwana abayi-21 kutshela ngaphakathi impahla yabo yonke yokunxiba, impahla yabo yesikole, uniform, incwadi zabo. Umnyango wezenhlalakahle uvakashele lesi sikhungo kuyoqinisekisa ukuthi abantwana bathuthelwe kwesinye isikhungo bathole nokululekwa kwezengqondo. Sibe nenhlanhla ngoba kwenzeka le ngesikhathi abantwana bedla isapha yabo babona nje ngomlilo oyedwa abantwana washo ukuthi nanku umlilo awubona uqhambuka lapha awazi ukubuphumaphi. Amaphoyisa avule uphenyo ngembangela yomlilo. Bongani Gema indaba ze SABC eKokstad.